UBonginkosi Buthelezi uthi uthando lwengezo kanye nokuqondanisa ukotini ikhona okwamenza wavula leli bhizinisi lokuhlanza izicathulo. Uthi ukuguga kwesicathulo akusho ukuthi uyitixa. Ngithanda izicathulo ngisesengane, and then ngokukhula kwami bengiloku ngibona abantu bagcoka izicathulo ezibizwa ngamakhavela, baloku bazigcoba ngama-elastoplast phambili, baloku bazinakekela, banokugcoka namachino wabo. Leli bhizinisi laba impendulo esikhathini sobunzima njengoba uBonginkosi alivula emva kokulahlekelwa umsebenzi emva kokuhlasela kobhubhane lwe-COVID-19. After COVID hit, that's when I started to take it into consideration that this is where the drive is at, and I started pushing it. It all started when I was staying at home, then I pushed. Kodwa ke akulula ukuqala ibhizinisi abantu abangalethemba uma ungumuntu omusha. Having to find funding amongst the SMEs, establishments whereby they're able to fund small businesses, you just needed to use the minimum money that you had. You needed to convince, even at home, that this is what you love, this is what you are passionate about. Njengamanje isihlanu iminyaka uBonginkosi ahlukana nokubhekana nengcindezi yokwentuleka kwamathuba omsebenzi nokuyinselele ebhekene nabantu abasha abaningi. Besifisa ukuthi nenkampani yethu ingakhula ukuthi sikwazi ukucasha abanye, and then sikwazi ukuceda nokuphungula i-unemployment ekhona esikhathini samanje. Isingamashumi amahlanu iminyaka selokhu intsha yango-1976 yalwela ikusasa elingcono, kodwa intsha yamanje isithola ibhekene nenselele yokwentuleka kwamathuba omsebenzi. Lokhu kufakazelwa nezibalo zesigamu sokuqala onyakeni u-2026 njengoba zidalule ukuthi bangaphezulu kuka-4.7 wezigidi abantu abasha abangasebenzi. Umbuzo ke uthi ingabe ukusebenza ikhona okuyimpendulo kulenselele? Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngingunozipho wakwaXaba ngibika ngiseMamelodi eGauteng.